umuzo ongenacala, idiploma, Alpha and Omega, Gundwani, ikusasa laziwa, idivozi, vuvuzela. Seyisukile manje lapha ziphikelele ezantsi. Asazi ukuthi kuzowenzakalani ngoba amashi abhekiwe lapha ukhona uAlpha and Omega, ukhona umzo ongenacala. Izona nkabi lapha ethole ngeqoma kule race esuka njengamanje ziphikelele lapha ezantsi. Usuka udaka manje lubheka phezulu selithe ukuna kancane nezulu yasho yaqhela lento lapha ephambili iyahamba iyabaleka Alpha no Omega yini lo yano athe sibone iphikelele ezantsi kasani noma sazoyibamba yini athe sibone kwenzakala kanjani kodwa ziyinamathela zilandela eduze ziyicathamela zithi ukwazi ukwenza lokho kuhamba nesamba esingaka ziyatha lapha ibheke phansi lapha nayifaka phansi amakhanda athe sibone uzokwenza njani ziyahlengela inkabi zababhemu bayibambile abafana bayibambe ngohlelo athe sibone kodwa ziya ngokulivala lela gap ufikile lapha no position 2 kanye na position 3. Uyabona ukuthi ngendlela okwenzeka ngayo manje abanandaba nokuthi likela kwisamathonsi bathi ke ngoba nakho sesibekiwe kodwa singene kwi race asahambe siyoyiqeda lento ungazi ukuthi kuyaxoxa nenyoni bathi mebefika lapho bese ziyaphakama ngathi ziyabakhuthaza zisuka zizama nenyoni ungidiza zibashiye kutholakala ukuthi ke manje wona amasha segijima okwedlula ungidiza kwenyoni ziyajika manje ijika lapha ejikeni lokugcina ziphekelele manje ngakuyi finishing line ziyoqeda manje seyinukelwa imali emakhaleni bayithinta abafana bayiphazamisi zilele phansi ithemba ziyadelebha ziyahlangela bayigibele abafana bayayithethisa bayixoxisa bathi asambeni sephambili madoda noma kulukhuni kunzima kunjena kodwa ke emalini la siya khona ekhaya kulanjiwe lanjiwe ekhaya le mali iyadingeka noma kanjani kanti ke beseke ngoba nasi isimo sokuthi bafuna ukusondela kodwa manje hayi ngathi ke iyaphela ibanga eligijinywayo nangomunye ethi uyasondela ku 3 no 4 hayi kodwa khona u1 useqaqile hayi kubonakele lapha phambili ilokhu ibaleke njalo lenkabi uyayithinta futhi umfana wenza show ukuthi ngempela wendoda wayihamba uyibuyisela phansi iyasha phela unombolo 6 ubani umshavu wenkani iyagijima le nkabi landela iyasha phela uposition bani 2 iyasha elungu number 25 number 20 25 no 18 soza ngamajaji ukuthi mayiqede lapha iqede kanjani hayi khona bekunzima emfoka hlophe noma sesiphusha nje sesiphusha ngalamazi okumemeza ukuthi hey wena ngoba sembona nangu nomamba yedwa uyeza kodwa yikho into ezokwenziwa ndoda ngoba usufikile